Yabona ngoba ngikuthi wathini kumina uma ngibuza? Wathini Siyanda? Uyahleka Siyanda, uyahleka. Uya-enjoy lento eyenzekala. Uya-enjoy Siyanda. Uya-enjoy uzongibhanqa namampondo. Hayiba ungiboni. Awungiboni Siyanda. Cha ungakhulumi kanjalo. Ungakhulumi kanjani? Ungakhulumi kanjalo. Ungakhulumi kanjani Siyanda? Uyazi ukuthi unengane? Uyazi ukuthi sinengane? Uyazi ukuthi uthe wena uyekhaya ngoDisemba? Uyakwazi konke lokho? Siyanda uyena gogo jola naye lo. Ngapha ngiyasutha ngapha ngiyasutha. Hey Siyanda uyajwayelana. Hayibo uyajwayelana. Ayisala noma. Uyazi ukuthi internet ayikhohlwa. Ngiyasusa ngapha. Uyazi ukuthi internet ayikhohlwa. Ingane yami ngiyidinga. Usonengane wena unangane. Cha unangane wena. Cha unangane manje. Cha unangane ngithi. Angingane kanjani? Cha unangane wena. Sala nentombi yakho phambi. Siyanda. No ngicela uhlale phansi. Sala nentombi yakho. Why umshaya? Kade uxolisa manje. Angikuvumeli ukuthi umshaya ngiyachaza nje. Angimthandi umuntu wesilisa oshaya umuntu wesifazane. Ningakwenzi, angikuthandi. Abamanje akusaxoxeki, ngisazofanele senze njani manje? Because manje angi-understand why emshaya. Angi-understand. But-ke ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ngiyithanda kakhulu. Ngathi ngicela nikhulume naye kahle. Animcaphule nje ke nikhulume naye. Ngiyabingelela nonke ababukeli bayo eBlack Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So today sivakashele udadewethu nakanjani khona lento angasayitholi kahle hle kwi-relationship yakhe nomuntu wakhe. Uzosichazela ngayo kungesikhathi esingakanani kusuka manje. Sobona kunjani? Yebo njani mama? Uyaphila wena? Ngiyaphila. Ngicela ukwazi igama lesibongo dala usuwakhona. Igama lami nguMbali ngakasokhela ngisuka eMlazi kwa-H. Emakhaya wakhe? Sebhulu. Okay. Ngicela ungiqaleke la uhlangana khona nomuntu wakho bekumuphi unyaka and nihlanganele endaweni kanjani? Yathi iqala i-relationship naphathela kanjani? Umuntu wami igama lakhe uSiyanda waKaNdlovu. Sihlangane ngo-2020 towards the end of i-lockdown. Okay. Ngabo July, August. Then kwawukuthi-ke sikhuluma ngefoni. I-relationship yethu la iqale ngo-November ngawo-2020. Ngasho nje ibimnandi kakhulu. Ibimnandi because uSiyanda umuntu engasho ngithi umuntu ophantayo. Okay. Uyaphanta too much. Ibimnandi i-relationship yethu ngendlela yokuthi kwathi ngo-2022 saba nengane. Iyaqhubeka abamnandi and umphanto wakhe umuntu odayisa inhloko. Nami ngibuye ngiye khona mangi-free ngiyomsiza. And u-transparent ngayo yonke into, even imali ukuthi wakhe emalini this week siyibeka sobabili imali. Bekumnandi until last year qale ngabo December ukuthi abe umuntu oshintshayo kodwa nginganaki. Ngize nganaka kakhulu this year ngoJanuary. Okay. Now so uyophela futhi uJanuary ukuthi no man there's something eyenzakalayo. Uboneni? I-behavior yakhe bisishintshile nje overall ibishintshile i-behavior because isikhathi abuya ngaso ngiyasazi but besishintshile isikhathi and mengimbuza ngibona ukuthi uba aggressive. No makhelwane o ngihlala nonke? Ayahlala zonke but isikhathi esiningi ngiyamvashela endlini yakhe. Yeah, most of isikhathi ngisho ngithi mhlawumbe 4 days ngispenda kwakhe, 3 days ngispenda kweyami endlu. So besekushintshile isikhathi abuya ngaso even ekseni umuntu ohleze ejahile and njalo mase ezohamba ekseni uba necall engenayo. Ngabona ukuthi no akuseyona ke le ndoda mina le bengiyithanda le. Ubalo ufonelayo? Befonela inamba usiswenhloko. Okay. And leyo nto ngayi-addressa ngambuza ukuthi hayi umuntu wami wanosiswenhloko wena manje usiswenhloko uyafona njalo before aphume endlini. Ntambama futhi usiswenhloko maybe 2 calls. U-order kuyena mhlawumbe? Yebo ngathi mengimbuza wathi usisa order kuyena but akuhlangani
ngoba sengike ngaspenda mina isikhathi lapho ladayisa khona aka-odi every day. Umuntu o-order maybe once or twice a week kuya ngokuthi month end yini kubhizi kangakanani. So yena manje njalo le call mengene vele athi no uyaphuthuma ukuthi uyo-pick up i-order lakhe every day. Iyona-ke into eyenza ukuthi ngagcina sengithi alright yazini because uyaphika ngizozibambela mina ngokwami. Ukuthi ngiyibambeleke umuntu obuye athi ukuthinta. So wathi ethintile-ke ngapheja ifoni. Akukho okutheni engikutholile because uWhatsApp wakhe uyawulokha. Ngiye khona kuma-call logs ngaconfirma lento ebengiyisola ukuthi okay hleze efonelwa lo sisi even emini bayafonelana ngey'khathi zama-lunch ngo-12 uke wayibheka ukuthi beyibangakanani? Hayi kube isikhathi nje bayakhuluma no-3 minutes no-5 minutes even emini. So ngathi because yena uyaphika othi ngithatha inamba ngizama ukufonela usisi wenhloko-ke. Okay, kwahamba isikhathi-ke hayi ngimfone qale ngayisave inamba ngayibona ku-WhatsApp usisi ukuthi hayi okay alright but ngangam-WhatsApp ngathi yothi ngimfone sikhuluma umlomo nomlomo. Ngathi mengimfonela usisi ngathi ngisacela ukuthi ngifuna uku-order inhloko. So nami ngangi-advertise ngumuntu ozo-order ukuze ngiconfirme lento ayisho ukuthi iyona yini. Mengithi ngi-order inhloko nje usisi wawo kwavele nje wangikhuluma ngokudelela wathi no akadayisa inhloko yena akazami nanhloko. Ngase ngehlisa umoya ngingambuza ukuthi hawu mawuthi awudayisa inhloko sisi wenza umsebenzi muni. Wabese ngitshela kusisi ukuthi no yena usebenza kulezi zinto zabantu laba ama-credit aba-check ama-credit scores abantu. So ngabona ukuthi no le story kasa-adapt akuhlangani. Hayi alright ngiyeke lapho kuphinde kudlula isikhathi ngibona ukuthi le behavior kuba worse sekuba nesikhathi-ke la thothi siplanile ukuthi kumele ngimvakashele athi no angingabe ngisamvakashela obhuti bakhe warawish. Okay ngiphinde ngimfonele ugeli ngimbuza ukuthi hayibo sisters ngithola inamba kanje waphika-ke kodwa usisi-ke which is why ngila ngifuna ukuthi ngibabone bobabili because akekho umuntu engasho ukuthi uvumile kubona boyithu. Usisi naye kwi-call yami waphika nomuntu wami naye uphikile. So if vele bayaqhuba and abayimisele ngokuhlukana uzohlala ngokwazi ukuthi khona omunye umuntu ozomshiya? Hayi ngeke sisi mina ngizohamba. Because even if ethi ukhetha mina ngibona ukuthi ngisazokwazi ukuhlala because ngoba ukwazile ukukwenza manje usangaphinda kwenze futhi nangesinye isikhathi. Mina nje just ukuthi ngifuna ukuthi ngizoba sure ukuthi lento ikhona then mina ngi-out kule relationship sebengaqhubeka bona bobabili. Kulungile ithi ngibalande-ke because bakhona ngizokhulumisana nabo kuqala kuyiba bese kuqedile kuzokulanda. Alright. Ningiqalele bafethu-ke voice angake be-right kuze kube manje umkhuhlane usangibambile ngisaqinekile nje ibhadi but ngizoba right ngesikhathi esingakanani. Ngiyacela simisanduzele baba. Sifuna sinamukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV uhlelo lwey'thandani uhlelo esithi i-Love Show. So-ke sihleli-ke nayo i-couple yethu izosichazela kabanzi ngempilo abayiphilayo othandweni labo. Sanibona niyaphila? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicaqala ngawe ngicela ukwazi igama nesibongo nala usuwakhona. Igama lami nguSiyanda waNdlovu. Suwaka? waNdlovu. Oh Ndlovu, okay. Ngisuke eMlazi. Okay, amakhaya Newcastle. Newcastle. Okay. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usuwakhona. Igama ukhethiwe Bhala. Ukuphi emakhaya? Eastern Cape Mount Elif. Oh okay. Niqale nihlangana and ekuhlanganeni kwenu ithe iqala i-relationship naphathana kanjani? Siqala ukuhlangana kiwo lo nyaka. Okay. Qala unyaka nje January. Nihlanganela kuphi? Hlangana khona la edorobheni elikhulu eThekwini. Okay. Umuntu lonayo ukuthi hayi kanti vele nami bengibuye ngidayise ngenhloko futhi. Uqala umbono bekade usisi be-order kakhulu la bengikade ngidayisa khona. Bethenga kakhulu. Okay, labo udayisa khona. La bengikade ngidayisa. Okay.
So befika njalo. Ngifika njalo. Wasiwabona-ke intombi. Nami ngase ngigcine ngibona intombi. Okay. Ngigcine ngiyithatha. So akakuziba ngesikhathi eside mhlambe wakuziba kancane noma wakuziba kona impela noma mhlambe kwasheshe kwahlangana othandweni. Ngifuna ukuqamba manje impela yena noma ngazange kusheshe kangako kodwa wangiziba lezo igashanyana wasekuhlangana. Okay. Wathi kuwena ukhona yena umuntu athandana naye ngaleso sikhathi uqala uhlangana naye wena noma mhlambe wayemuntu nje oyiphilela yedwa? Akakuwumuntu impela ngimazi wayiphilela yedwa engakazi impela nje ukuthi khona okhona uthandana. Okay. Yini oyithanda kakhulu ngaye? Into engiyithanda kakhulu ngaye ukuthi u-right umuntu oyiphethe kahle futhi unothando nempatho unakho konke singangiyamsukela impela. Oh, okay. Yini oyithanda kakhulu ngoNdlovu? uNdlovu ngiyamthanda. Umuntu okunakekelayo, izinto ezininzi ngenzelwa uyena. Nanokuthi futhi akangichithela akanayo intombi. Okay. Why uthi akanayo? Uhlezi uphethe ifoni yakhe? Oh, ufena nomnini endlini yakhe? Noma inini mangimfuna ngiya lapha adayisa khona inhloko. Oh, okay. Mangimfuna efonini ngiyamthola. Ayithanda inhloko? Yebo ngiyayithanda. Oh, okay. Mhlambe ke if njengoba uthi uthanda ukuthi akakuchitheli. Mhlambe mase kwenzeke ngelinye ilanga, mhlambe sekudlula iminyaka eminingi nithandana nindawonye. Uthola ukuthi khona umunye umuntu abonana naye, mhlambe umusha okanye umuntu owake waba naye ngaphambilini, mhlambe sebebuyelene, uyokhetha ukumshiya ngoba ubona ukuthi okay sonomunye umuntu empilweni yakhe noma uyohlala ngoku-understand ukuthi okay shuthi umthanda kanye nomunye kodwa uhlale kwi-relationship. Cha ngeke ngikwazi uku-understand enye intombazana. Ngiyomshiya. Oh, okay. Mhlambe ke eminyakeni ewu5 ezayo lizibona likuphi? Ngicela ukubuza kulaba abalobolayo. Yini enikhipha inkomo? So mhlambe esikhathini esingangeminyaka ewu5 ezayo. Ucabangani athini ama plans yini esenhlizweni yakho ngobhala nje? Into esenhlizweni yami ngicabanga ukuthi eminyakeni emibili ezayo ngibona sesingasekho. Ngibona sesingasekho. Sengasekho la. Okay. Besoqala impilo entsha kwenye indawo ngiyabona. Esakho umuzi. Sibe nakho konke singadingi singasuki. Okay. Wena the time kade kufica empilweni yakho ubunayo umuntu noma bewusengoziphilela wedwa? Bengisiphilela ngedwa nabangani. Okay. Bungenamuntu. Unamntwana kodwa? Umntwana ngabe ngiqamba manje. Oh, akaqondana kwamanje. Akaqondana. Oh, okay, kulungile. Ngine surprise yenu. Ngiyacela nje ukuthi nisukumeni ni face ngala ukuze ngizoyilanda. Ngiyacela nisondezele surprise. Ziyakhala manje. Ngicela ukuthi nisondezele igift yethu nibe ngala. Excuse me. Ngicela ukuthi nijikeni nihlale ehlalweni. Usisi ngicela ahlale le, ubhuti ahlale ngala. Right? Ubona nje. Yini uyibonayo? Ngiyaphoxeka. Wendlovu. Alright. Ngisekho right, bengikade ngi-right. Ngiyaxolisa. Uyamazi usisi? Yebo ngiyamazi. Uma ba? Umakoti wasekhaya. Umakoti wakini. Ngoba yini mhlawumbe ubhuti bakho noma ngawe ngobani? Ngami ngawe. Okay, awusho ukuthi usisi ukuthole usingle? Ya ngeke ngikushiye ngikushiye. Oh, shuthi ubumfihlele ukuthi unayo umuntu. Azi ukuthi nakwayena ufunani la ngiyangicanga impela. Okay, ngizokuchazela. Isizathu esenza ukuthi abhalele umfana nomuntu wami ishow yaka Black Life TV ingoba bese ngingasamhlanganeli indlela obusuwenza ngayo
othandweni lenu. Ubani lo Uthi kusuka ngoDisemba. So ingakho ke. ubani lo Siyanda ngiyabuza. lokho akufuni yabona akudinga nalokho Ubani lona Siyanda? Akudingi nalokho. Wathini wena uma ngikubuza usisi wenhloko sisi udayisa inhloko? Ubani lo Siyanda? yabona ngoba ngithi Wathini kumina uma ngikubuza? Wathini Siyanda? ngakutshela Uyahleka Siyanda, uyahleka. Uya-enjoy lento eyenzeka la. Ngishaya umphakathi. Uya-enjoy. Uya-enjoy Siyanda. Uya-enjoy uzongibhanqa namampondo. Hayiba ungiboni. Awungiboni Siyanda. cha ungakhulumi kanjalo Ungakhulumi kanjani? ungakhulumi kanjalo Ungakhulumi kanjani Siyanda? Lokho Uyazi kusho. ukuthi unengane, uyazi ukuthi sinengane. Uyazi ukuthi uthe wena uyekhaya ngoDisemba. Uyakwazi konke lokho? Siyanda uyena gogo ojola naye lo. Hayibo Siyanda. angifuni Uyangijwayeza. Ungijwayeza ney'febe. Ungijwayeza ney'febe. Ungijwayeza ney'febe. Ungijwayeza ney'febe Siyanda. Ungijwayeza ney'febe kuyaziwa kini ukuthi iyona into yenza eThekwini le. Kuyaziwa kini ukuthi iyona into yenza eThekwini le. cha nawe Ingakho shuthi ngephathi yakho Awufuni. ungafuni ngiye kini nengane. Shuthi bengihambe nalesifebe Wena Siyanda unengane yini? yeah Unayingane? Awukwazi nokukhuluma, awukwazi ukukhuluma Siyanda. asingangani Hawu uphi umntwana? Hayibo Siyanda, Hayibo. uphika ingane yakho Oh ezalayo. wow. Uma singafonela kini manje abayazi ingane, abazi kini ukuthi unengane. Akwaziwa kini ukuthi unengane. dale ekhaya kwazi Hayibo Siyanda. Hayibo, Serious? awusho-ke ukuze lento iphelele khona la. Wazi ukuthi ungaphinde mina ungifonele. Ukhetha abaphathi kwamnaye. Ukhetha abani Siyanda? Ukuze masiphuma la ngingabikho landela angithi uthi awunangane nami. Ngingabikho umuntu olandela umuntu. Ukhetha aba. Hayi bo. Ini, ungibhanqa nempondo. Uzongibhanqa nempondo mina. Khohlwa, khohlwa. Khohlwa Siyanda. Indaba uthi bakhetha bawathu. Iyona into ojola linayo le Siyanda. Uhlezi uthini wena uma ngithi Siyanda ongiphi imali ngofa inkobe. Ngikuthanda unatural mama. Yini le? Ngoba mina Iwona unyenyunyalo lo. mana Uwona natural lo. angonelisi nalo Cha, ngibuza ukuthi Mana, uwona kukhona awusanginelisi wena Siyanda. Siyanda uma wena Nemali yakho ngisayiboni. Nemali angisayiboni. yawo yena uma ingane yami Ha, sowunayo futhi ingane kade ungenayo Siyanda. mina uthi awunayo Ingane sonengane Siyanda. Ungishayela utikline into ethathela siqaqona eThekwini. Ungishayela utikline. Hayibo. hey Siyanda. Phela singangibizwa Uyise zonke impahla ngiglayi. zengane yami. Uyise zonke impahla zengane yami. Ungaphinde ungifonele yazi. awunampahla zabuya Ngiyawudweba Siyanda, manje. yini enza ukuthi ushaya amangane yakho? Angisakufuni. lo muntu alo Ungishayela Wayashaya amangane yakho. lo muntu lo akasangihloniphi Wakuyela lebhawodi lo muntu uyamshaya, wesa umshaya phambi kwethu. akasangihloniphi lo muntu Uyazi lebhawodi kunjani? Siyanda, uyazi Nala lebhawodi pending. kunjani? Uzuthi usikhetha sobabili. Uyazi lebhawodi kunjani? ngoba phela ugugile nawe o. Kani ngeke sisothe into strategy lesi. Hayibo Siyanda ukhuzuma wengane yakho. Uyangijwayela Mina ngiphathwa kabuhlungu ukuthi uSiyanda ushaya amangane yakhe. Ngikubona konke okuweni phansi. uzongishayela lento. Why umshaya? Why ungakhulumi naye kahle? Ngeke iphele, ngeke iphele. ngihlezi ngikhuluma ngizama ukukhuluma Ukukhulume nini nami Siyanda? ngihlezi ngizama Khuluma ukukhuluma nini? mangizama ukukhuluma nawe vele ephume Into ekhuluma ushaya unyawo laphana asanginaleli manje ngiyambiza Uyasho Okay Siyanda, if bengasamthandi why ungamtshela ukuthi awusamthandi noma uthola indlela ongahlehla ngayo kuyena kunokuthi ungathola omunye umuntu. still ngiyazama ayikho into still yazama uchaza uthini ukuthi usikhetha sobabili Siyanda. Uchaza uthini? Uchaza uthini ukuthi usikhetha sobabili? Mina ngiyaphuma. ngoba nginelisa nobabili ngithanda nobabili Mina ngamani ungikhiphe ngeke ngizongibhanqa nje nalosisi lo. Bakunelisa bawathu. banginelisa ubotho Ndlela Siyanda. banginelisa ubabili Kanjani? Kanjani? ngapha ngifike ngiyasutha ngapha Hey Siyanda uyajwayelana. Hayibo uyajwayelana. Ayisala noma. Uyazi ukuthi i-internet ayikhohlwa. ngiyasusa ngapha Uyazi ukuthi i-internet ayikhohlwa. If ingane yakhula ibona kade ushaya uma waye uyothini? Uyiphika ukuthi awunayo. Le kade uyiphika manje uthe wena unayo ingane naye. kodwa uyena wenza ukuthi kugcine Kululeka iphelile lento iphelela la. Umuntu- Into ezokwenzeka Ngiyambona. ngiyakini. Ngifuna bayibone yonke lento oyishoyo la. Siyanda, Ngifuna bayibone before yonke ahambe, lento le. Ngiyahamba ngicela uxolise ukuthi Iyona lento umshayeli. edala ukuthi Siyanda, ngibe before ahambe ngicela uxolise ukuthi umshayeli. ngiyacela kwenze lokho sisi. Ngeke Xolisa. khohlwa. Ngeke akwenze. Ngeke akwenze. Ngiyaxolisa. Ngiyamazi. Uyaxolisa ukuthini?
futhi-ke kade ngisho ngakushaya phambi kwamakhamera. Okay, manje Ngoba uvele ukwenza ngithi ngoba uvele ukwenza. oh ujwayele vele ukushaya. Ya uviolent uvela be violent na. Oh, uyashayana futhi? Uzela yona intombazane. Uyashaya? Violent. Siyangishiyela. Oh kaza Siyangishiyela. Ba right. Kusayi Oh. face phela kubona nawe kuyenza umuntu. uphika ingane ngala uyashayana. Shaya umuntu wesifazane. Wow. Kodwa nakahloniphi lo muntu. Angihloniphi indlela. U-expecteni. Akangithandi kodwa Ubone ngoJanuary. Akangithandi 5 years engangithandi behlalele. Behlaleleni. Ngoba nayo senokuhamba indlela engazazi. Bawuhlaleleni. Senokuhamba indlela Okay, engazazi. ngicela usumthatha umuntu wakho uphume naye. Awubathatha bowathi uthatha yedwa. Hey, wazi kwamnandi ke lokho mina kodwa ungangithathi. Thatha umuntu wakho. Thatha umuntu wakho. Kodwa ingane yami iyayidinga mina. Usawunengane wena unangane. Yeah. Usawunangane wena. Usawunangane. Usawunangane manje. Yeah. Usawunangane ngithi. Anginangane kanjani? Usawunangane wena. Sala nentombi yakho phambili. Siyani? Futhi akuhambe. No, ngicela uhlale phansi. Sala nentombi yakho. Why umshaya? Kade uxolisa manje. Angikuvumeli ukuthi umshaye, ngiyachaza nje. Ngiyachaza ukuthi angivumeli. Ingane akusingane yami shuthi. Hayi no, musukhuluma kanjalo. Nakho. Musukhuluma Ubona kanjalo. intombi yakho. Why mama ngifuna ingane yami engitshela ukuthi ke Ufune yiphi ingane uthe unangane ufika la. le ngane le ngayihlawuli. Uthe unangane. Siyani. Sanda kanti indaba ufuna ukubonana? Ufuna ukubonana ushaya umuntu wesifazane phambi kwethu? Bayi na umuntu lo mama lo lento yakhe ngisayithanda. Yini ungayithandi? Ngicela uphume. Hayi ngiyahamba Ngicela uphume. No, ungamphelezeli. Usanungibamba yini libe ningibamba. Umbuka lapha ekhaya angimthandi umuntu wesilisa oshaya umuntu wesifazane. Ningakwenzi, angimthandi. Abamanje akusaxoxeki, angisazothi fanele senze njani manje. Because manje angi-understand ukuthi why emshaya. Angi-understand. But-ke ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ngiyithanda kakhulu. Ngathi ngicela nikhulume naye kahle. Animcaphule nje ke nikhulume naye.